Hhayi ke yabona lokho kuwumshana kuyoba sengigcwele iy'nkani ngingasekho la sofica kukhala ibhungeza ngiyahamba manje ngiyegoli wena kwantonga ziyaduma umuntu uhleli la emakhaya akasebenzi uma ahlalela uvuka ekuseni ujika nelanga awu bheke egoli mina manje awu leyo ngisuke ngendaba umshana akadade wethu madoda awu ngiyahamba manje umshana seyofica la umuntu akadade wethu ngishele nali inothi hayi fale kahle mshana wami hawe gole Gauteng wemntanami okwantonga ziyaduma siyasina lesi sikhwama lesi ekazi umshana wawathatha phi lamateka asinda kangaka okwanyama kayiphela kuphela amazinyo endoda fuka Okay, we have Remy get shit. Okay. How? No. Okay. Okay. Ushincwadi. Hayibo. Umalume kanti akwazi ukubhala. Bengazi ukuthi yakwazi ukubhala, bengiyifunde incwadi yakhe. Ndiye mshana wami. Mshana. Uyangizwa mshana. Imina kumalume wakho uBhodlembe lona mntakasisi. Ngithi ngikuchazele ukuthi mshana sengithathe uhambo olubuyela kwaNdonga ziyaduma. Ngiyofuna amatoho mshana. Ngibonge ngokuhlala nawe mshana. Ngizobuya kungekudala mshana ngane kasisi. Ngiyokwazi ukuthi bengikuthanda njengomalume wakho. Ngithe angithathe isinqumo sokuthi ngikushiyele isamba sika 2 rand phansi komcamelo lapho. Ungabeke usuthatha lo 2 rand wami mshana ngikushiyele wona uwondle ngawo amantombazane angabahequngi balapho endaweni mshana. Yemena umalume wakho uBhodlembe. I'm saying,